amazwi amaningi mfethu. Okuningi ngikushela izinto ezinhle, ngikushela okuhle by next day ngonyaka ozayo ukuthi yonke into ongayihlanganisanga kulo nyaka ngonyaka ozayo sihlanganise sivuke ekuseni siyohlanganisa futhi. Ngiyazi ukuthi ubufisa ukuba nomuzi, ngiyazi ukuthi ubufisa ukuba nemoto, ngiyazi ukuthi ubufisa ukuthola umsebenzi lo obekade uthandazela. So I wish all the best ngonyaka ozayo, izinto ezinhle ngonyaka ozayo, unyaka usaqala, izinto eziningi ziyenzakala ezinhle empilweni zethu ezizofika empilweni zethu. Kodwa I wish all the best ngonyaka ozayo bafethu. Masibheke ukuthi unyaka omusha usiphatheleni, sibheke siplane, sibe nama-diary, sibhale okuthize ukuthi ngonyaka ozayo siwisha ini, izinto esingazihlanganisa ukuthi sibe right empilweni zethu. I wish all the best for you guys. Happy New Year ngonyaka ozayo. Sihlanganise, sithole umsebenzi, sibe right nathi siphile impilo engcono. Ukhumbule umnikazi esaphila ilifa lakhe ngeke lashabalala. Ungaphela amandla, kusazolunga, kusazokhanya. I wish all the best. Happy New Year bafethu. I hope ngonyaka ozayo nibuke ama-video ami futhi whereby niyazi ukuthi I'm dealing with motivational quotes. Lapho ngimotivate abantu kaningi, ngiba-motivate, ngiba-encourage. I wish all the best ngonyaka ozayo. Happy New Year guys, nibe right, nibe safe. Ngiyanithanda nonke.